Izakhamuzi zakwa-Asia Mlaza ezihlalele ovalweni zithi izindlu zazo zingabhidlika noma inini, ekakhulukazi njengoba imvula enamandla iqhubeka nokuyidliva. Uhulumeni uthembise ngokuzisusa kule ndawo ziyobekwa endaweni ephephile esikhashana, kepha izakhamuzi zithi akukho sekwenziwe kuze kube manje. Namhlanje ade khona ngisho iphathimandla yabo ezithi zizana noshintsho, kodwa thina siwumphakathi asiboni ukuthi mhlawumbe likhona ushintsho esizolithola ngoba kumanje eze umphakathi la kunabantu izolo abalali bengadlile ngoba yini indawo ukuthi bapheke bebengenawo, kwala befihle khona amakhanda akukho right. Nango 2022 sibe nazo ama-floods kwalimala ngezansi kunemizi eyama-tin house yahamba 86 abakazi basizakale. Kusukela ngo-2022 ingxenye yale ndawo ibhekene nokubhidlika kwezindlu eziningi ngenxa yesimo sezulu esibi. Ungqongqoshe uSimelane uthi ukususwa kwabantu kule ndawo isona kuphela isisombululo. Kodwa izindlu niyazibona nani ngelihlo ukuthi ziqhekekile, ziyawa, ziwile. Angeke kube kuhle ukuthi silungise sinibuyisele khona lapha. Kuzothi uma kunezinye imvula ngelilanga sihluleke nokunithola emfuleni. Ngoba kusho ukuthi okulandelayo manje lizosisusa phezulu lisimikise ezansi. Bangaphezulu kwenkulungwane abantu abazoyiswa ezindaweni zesikhashana kusukela kusasa.